Ufuna ukuthi sengaphakathi kube ngelele phe ngamukele mbukele emakhaya kwesimanzonzo lapho sekulethela ngempela indaba zamaskandi ehamba phambili nezihlaba hlosile mbukele emakhaya isikhathi samanje kudonsela udaba lokuthi sekukuningi uPaul emva kokuthi kusabalela ivideo lapho khona kubonakala ngempela insizwa ziyoshela njengoba sazi ukuthi igcokama elisha lilungiselela ireality show ezobe kuyivezwa khona bukhoma ku-SABC1 akakaziwa ukuthi noma umhla 18 noma umhla 19 ngokusho igcokama elisha lishilo ngempela ukuthi kusazothoswa kubonakala ngempela ukuthi igcokama elisha ngena umhla 18 noma ngomhla 19 njengoba sazi ukuthi reality show azobelandelana kuzoba khona yakhuzani noma igcokama elisha noma yakhuzani sekuningi kuPaul ngalolu daba emva kokuthi kusabalela ivideo lapho khona izizwe ziyoshela khona abantu abaningi sebegxeke baphinde bathi ngathi kuhlukumeza izingane emva kokuthi kubonakale leya video leya izingane zithelwa ngamanzi insizwa ke njengasekudaleni ibonakale ngempela ziyoshela nangempela ke inkosazana yasicasuka sithela ingane ngamanzi abantu abaningi bayibuza ukuthi ingane ifunani kweshela njengoba sazi ukuthi kweshela abantu abadala ababa khona noma ababandakanyela khona ingane ifunana akhona nokuhlukumeza kweingane uma ukuthi ingane seactiswa izinto zabantu abadala ngeke ingane zifunde umkhuba mbukele emakhaya emva kokuthi ubukele video le ukuthini uPaul wakho ngabe nawe uvumelana nalaba ngempela abagxeka le video le ukuthi bengamele ingane zibe khona lapha ukuthi zibe khona kushela kanje mbukele emakhaya kuthini uPaul wakho nansi video yalandela kwesimanzonzo indaba ihamba phambili futhi eyichemi sizohlangana futhi ngokuzayo siyabonga